So that's the discussion you need to have. And ifuneka nikhombise ukuthi nizalwe nakhuliswa umholi owabhidla le province yaKwaZulu Natal. Because it's really disheartening to see, to witness yonke lento eyenzakala in this province. You see, we can't be black people and fight for the survival of each other in a democratic government. The only bank that was unikeza ibond umuntu ongathatha ididi ukuthi akwazi ukhandika. The only bank eyazi ukuthi inikeze business omncane osekhoneni in a deep rural area ukuthi akwazi ukukhuphula ibusiness lakhe. The only bank that was ukwenza lokho, but we are fighting for its survival. In this democratic dispensation. Inkinga lesinayo ukuthi we have produced abaholi abarong. And I know ukuthi izwe uyedwa umuntu ongakhanda noma ngibulala a politician. Politician can only build or destroy the country. A politician. Ngisho bathi ngipolitician nami ngizilo mhlawumbe ngikhansela. So ngikhansela because I was voted. Ngizopolitiki. But yithi esibulala siqede lelizwe lelo masithanda sakhanda masithanda sabhizinisi. But who gets to suffer in the process? It's the people. So that's why I get shame. And the Bush will deliver it. Because besides the Bush mayor, you are a member of the PEC, KwaZulu Natal, level premier, or Shalom. Or we should put our programs, not government, I not discuss a political and government. Have I not discussed the kind of KwaZulu Natal, about KwaZulu Natal of Mbola, it can't depend on the local economy. We must select capable leaders from people who are God-fearing. Ufuneka sikhethe indoda emesaba uNkulunkulu, because a God-fearing man must be chosen as a leader. KwaZulu Natal in South Africa. Ifuna nje umholo ozohlonipha umphakathi. Ifuna umholo ongezumntshontsha ozosebenzela umphakathi enze sho ukuthi uthuthuke emphakathini. Ifuna umholi ongezukuba isigebengu kodwa ozovikela umphakathi egebengwini. Ifuna umholi ozoba seduzane nomphakathi. Hayi umholi ozoba ngomfaduko. Umholi ozobingeleleka. Mama yini lelo umhole ngathi mazuqala ukuqala ngamadolo oqala hawumhlonishwa. Anothanda isizele igama lokuhlonishwa ngoba lelo zithanda ukugcina bakhohlwe ukuba abaholi bakhohlwe umphakathi. Ngifuna ukuthi senyohlala phansi production yabo. Lelizwe bantu bakithi, citizens of this country, residents of Umuntu, residents of KwaZulu Natal, izwe akazelaka sezandleni nama-politicians. Izwe lisezandleni zenu. Yini enidecidayo ukuthi ngifaka abantu aba-right noma ngifaka abantu aba-wrong. Ngiyabonga mphathi.